I'm SAB to the yellow, that's Isabelo. I'm the let's umhlobanisa hlobanisa. Summertime, zawala eDubai, come around. Nasemini nasebusuku khanya ba. Survive on the money, akafuni ukukhala uthi cha sobuya kusasa. Summertime, zawala eDubai, come around. Nasemini nasebusuku khanya ba. Hawu sisi, Hey, hawu sisi usuyahamba. hey, ufunani mbhekeni? Hawu sisi kodwa manje Sengiyahamba. Khuluma ufunani? Eish sisi kodwa Hey, yazi mbhekeni uyangibambezela, ngifuna ukuhamba mina. Sisi ungibone iketelo sisi. Ngifuna ukufudumeza amanzi lapha etini. Hey, mbhekeni nawe uyahlupha. Uyangibambezela ngijahile, ngifuna ukuhamba. Hawu sisi usuvele uthethe nje, uthethe nje. Mi? Manje sisi asikho isinkwa mhlawumbe sisalile. Wey, hayi imhlola ke le. Yazi uyahlupha wena. Uzosuke ungalitholi kwalona leli ketelo ngiphuce mina. Hawu sisi. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa sisi. Uyangibambezela mbhekeni, ngifuna ukuhamba mina, awuphume kimi. Awande! Awande! Iphi le ngane? Awande! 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 Ma, yes. Mshana, mshana, mshana. Awande! Ma, Ya sisi mina sengihamba ngithi ungangenisi abangani bakho la. Ningadlali endlini. Ihlale nje la endlini gadi. Sengihamba mina. Mshana, mshana, usala. Ayifuni imali. Letha. Thatha amadanone ke efrijini. Ha, amadanone ami. Ngizokupha u-5 rand mshana. Ma uzongishaya. Mshana, lo 5 rand ungathenga amadanone awu 100 ngalo 5 rand. Thatha amadanone mshana. Ya. Ah mshana. Number 1, number 1. Ukayi mshana. Thina singabantu aba advance ekhaya. Yabona ngiyazi ukuthi mshana ngisala amabanga aphansi angikafiki lapho. Into ongayenza nje hamba uthatha kunestrol esuma wakho aphuza ngaso amasheke. Sona sidla ngawo amadanone. Hamba olanda sona mshana, hayi spoon, si advance thina. Sabantu abaseyintweni. Nakho-ke washesha mshana, iphi yakho? Abothatha nawe yakho mshana uzohlala phansi. Akekho sisi. Hlala phansi mshana eduze kwamalungu. Asiyikhaliseke mshana. Bani lo? Awezomshana ukuthi amadanoni amnandi kanjani uma wedla nomalume. Ulanda amanye phela mshana. Hawu, uqapha mntwana makawutholi. Hawu mshana, awukhohlwa nawe mshana. Nawu mshana, ufakela ungazi ulahle. Phuthuma-ke mshana olanda amanye. Ehhe. Adanoni nomalume. Phathe neyakho. Mbhekeni njani uyaphila? Hayi ngi-right. Hayi nami ngiyaphila. Iyakho-ke le mshana. Wembhekeni. Wenzani? Awande nenzani yini le? Yini le yenzayo awande? Hey, umuntu akanaka indaba zakwakhe. Ahlukane ney'ndaba zemizi yabantu manje. Hayi, makhelwane ngathi kuzomela ayithole ke le. Hey, awu. Kuzomela yazi. Hey, avuqina wemama, avuphapha. Ungenaphi ukuthi ngenzani emzini kwasisi? Kukithi la ekhaya, kukithi la ekhaya. Angisho lutho mina mawufika uzodla itiyela la ekhaya. Kodwa mbhekeni ake niyeke ayinani nosebenza niyekudla into zengane. Hambani nosebenza bakwethu. Makhelwane, phuma kimi. Phuma kimi makhelwane. Umuntu ozongiqinela. Shana sidlela idanona ayikho lento. Isiphelile mshana, uhamba olanda enye phela. Ah, funa ngishaye. Mshana, yabona uma uphethe umalume, uphethe umastermind. Awuyifuna enye imali? Hamba olanda ezinye izinto ey'gcwele efrijini mshana. Zonke. Malume uzokunika imali. Siyagroove akekho usisi. Hayibo. Imhlola yami. Hayibo. We awande wena. Ma, Hayibo, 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 Malume, hayibo. ma. Impahla zami uzisaphi? Zonke lezi zinto ephethe uzisaphi? malume ma. Hey, ungazongihlanyisa wena ungena endlini. Uzisaphi zonke lezi zinto? Wembhekeni wena, wembhekeni, ngiyalingwa yini? Ngiyalingwa yini? Udla zonke into zengane yakho kumele ubuyele ekhaya mbhekeni. Ngikhathele mina wena, uqhubaqhubana nayo yonke izinto ukudla kwey'ngane. Yini inkinga yakho? Ngifunani? Ngifunani mbhekeni? Ngikhathele kumele uye emakhaya. Udla zonke into zengane. Mbhekeni. Ngithe uma ngithi ngiyakhuluma wathini? Wathi ngiyaphapha, uba uphaphayo. Uba uphaphayo manje. Kunjani manje bese kunje? Makhelwane. Hambani nosebenza mbhekeni, hambani nosebenza manje. Uyaqina wena makhelwane. Izwa nje. Yazi makhelwane, ngihlangana nengane isunyoyeni umbhekeni. Iphethe yonke igrosa yami. Namanga. Ngiyakutshela. Wena ngikushiya la endlini ngithi gada. Uthatha yonke into yami endlini. Uthatha yonke igrosa uphuma nayo. Malume ngu-R5. U-R5 uphi wona lo R5? Uphi? Nawu mshana, ufakela ungazi ulahle. Phuthuma-ke mshana olanda amanzi. Ehhe. Hey, wagogezola akudlaliwe ngawe abantu. Awudlalile ngawe umbhekeni mntanami. Summertime, Zawala eDubai, Kamara. Nasemini nasebusuku khanya ba. Survive on the mind.